ngingamnamzela inkwenkwe imazela inkosana ngingamnamzela inkwenkwe. Khona abantu ababuza ukuthi umfoka Molo lubheka umuzi lomdlalayo. Cha, ushunga mfoka Molo uyabo. Yeah. Ushunga mfoka Molo phela umfoka Molo kwakuyigcoka uyabona. Yeah. So mina ngigcoka Melisha. Umfoka Molo igcoka Medala. Kunjalo nje. Umfoka Molo noMahawukela igcoka Medala. Kunjalo ngithi. Kunjalo futhi kunjalo. Mina ngigcoka Elisha. Sha. Umfoka Molo noMahawukela igcoka Medala. Yeah. Bese kuthi umgqumeni kwakuyidla amanzi. Idla amanzi. Uyabona. Yeah. Wayibiza ngegcoka malume wakhe uyigcoka. Yeah. So lento ukuthi igcoka umgqumeni amanga lawo. Yabo. Wayigcoka amavela umgqumeni kodwa ibizo lakhe kwakuyidla amanzi. Kwakuyidla amanzi. Mina ngigcoka Melisha amagcoka amadala uMahawukela noBheka umuzi. Yeah. Uyabona. Ngingamnamzela inkwenkwe imazela inkosana ngingamnamzela inkwenkwe.